You are listening to Insimbi Online Radio live on Facebook. Insimbi edlezinye kayigobi. Siqwala izintaba siwele imifula seqe imingcele sithungatha izindaba ezihlabahlosile eyinojo eyinomsoco asihluzi asichimile sikunika zona zinje ngoba zinjalo sithi ngeso elibanzi izindaba zomphakathi. Namhlanje ke sila uMuziwabantu municipality nakuyilapho khona besilindele ukuthi namhlanje kuzoba khona ke ukufundiswa kwamakhansela njengoba sazi ukuthi bekunokhetho ngomhla ka1 November nokuyilapho khona ke sibone ke izinkinga eziningi ikakhulukazi ke ngemikhandlo eminingi esifundazweni saKwaZulu Natal nokuyilapho khona ke kunqobeke amaqembu aphikisayo kufanele ukuthi ke kube khona ke ama collisions kwabanye ke bomasipala esicabanga ukuthi ke nalapha eMuziwabantu kube yinto efanayo sifuna ukwazi ke namhlanje ukuthi ke kwenzakaleni njengoba kufanele kufungiswa amakhansela kodwa ke wagcina ke umcimbi ke uhlehlile lapha ke phambi kwethu namhlanje sinomnumzane uWest Gumede okuyena ke municipal manager wakhona la eMuziwabantu municipality. Babu Gumede asikubingelele. Siyabingelela umsakazi nabalaleli bakho. Yebo. Sicela ukwazi la Mr Gumede ukuthi kungani namhlanje umcimbi uhlehlile ngoba siyakhumbula ukuthi ngomhla ka17 November bekufanele ukuthi ube khona lo mcimbi kodwa ke wahlehlela namhlanje kungani futhi namhlanje uphinde wahlehla? Umsakazi ngizosho nje ukuthi uMuziwabantu municipality unento ebizwa ngama rules and orders of council ekuyibona asiyalela ukuthi sibamba kanjani imihlangano yomkhandlu. Uma rules and orders umkhandlu kunama provisions akhuluma ngento ye quorum ethi umhlangano ufanele kube ukuthi you have a majority of councillors in attendance ukuze ukwazi ukuthi umhlangano uqhubeke. Now in notice yomhlangano as you may be aware sikhiphe sithi umhlangano sokubiza ngo9 o'clock. Ngo9 o'clock kwakuthi ama councillors wangenile kwi council meeting ama rules and orders they aphinde futhi asinikeze ukuthi maybe ngafikile abantu ngesikhathi emhlanganweni ungeze njani, then you are allowed ukuthi extend for another 15 minutes which esikwenzile sasesithi cha sithi kunweba isikhathi ngomunye 15 minutes ozoze uphele ngo9:30 kwenzekile lo kwakuthi amakhansela even ngaleso sikhathi ebesilindele ukuthi abe ingxenye yomhlangano namanye bekade ngenile abonakale engathi aphumile ngoba sigcine sinamakhansela ayisikhombisa which is 7 ngo9:30 ebekufanele kuqale ngawo umhlangano. Then ama rules and orders futhi abese provide ukuthi mawungaqaleli umhlangano wenze njani, you then adjourn the meeting, which is what we have done. We have adjourned ukuthi sikwazi ukuthi kusasa siphinde sizame futhi ukuthi sihlalise umhlangano. Mawukuthi kusasa umyalelo ke noma igazette yoba yaphuma yama councillors yaphuma ngomhla 9 mobile kusukela ngaloso sikhathi umthetho we-Municipal Structures Act usivumela ukuthi mase kukhethiwe ne-Electoral Act kufanele kube khona imikhandlu kufanele ibe seyikhethiwe within 14 days. Now njengamanje lelisuku lwanamhlanje ngicabanga udlule elwes12 meaning sizozama kusasa kube olwes13 sizame ngolwesithathu kube olwes14 makufeyila lo sibuyela kuma elections emveni kwalowo phinda khankasa ama political parties azame ukunqenqa abantu ukuthi abavotele ukuze bakwazi ukubusa umkhandlu. Ilokho kwenzekile namhlanje and I hope kusasa kuzokwenzeka so that isokwazi ukuba nomkhandlu sikwazi ukuthatha izinqumo ne-service delivery iqhubeke ebantwini. Okay. Omunye uthe edlula we-opposition party wathi
lokhu kwenziwa ngenhloso noma ngamabomo iANC neIFP ngoba kunezivumelwano ezingasafezeki bekunethemba lokuthi khona bazovota nabanye njengakho kubonakala ukuthi njengamanje awuhlehlisa umcimbi ngabe kuyiqiniso yini lokho? Angithi mina ngumasipal manager. Yes. I'm an administrator. So I'm not a politician. I can't then mangifika kuwe ngizame ukukhuluma on behalf of IFP no ngikhuluma on behalf of the ANC. Ngikholwa ukuthi la bebekhona abaholi balamaqembu ebeningakwazi ukuthi lo mbuzo no direct ekubona banikeze impendulo elungele ukuthi uyithola. But engingakusho ukuthi abantu bebekhona in attendance kulo 7 ngibone uDA ngabona abeANC abayidlanzana ngibonile futhi noweIFP. So angengazi angifusi kodwa ukusho kodwa nje ngisho ukuthi ngoko engikubonile abantu bebe in attendance ngesikhathi kufa kuqala meeting ilabo engibabonile bebe isikhombisa okwenze sangakwazi ukuqala umhlangano. Okay, mhlawumbe umbuzo ungabe wokugcina ukuthi ngabe kuliqiniso yini ukuthi njengoba inauguration ingazange yenzeke ngomhla ka17 ingoba kunabantu baseward 1 ababesabisa ukuthi akufanele yenzeke ngoba bazoyiphazamisa ngenxa yezinsolo ezithize ababenazo yini? Angizitholanga izitsolo njengo masipal manager kodwa okusalayo ukuthi sahlehlisa because isikhathi sahlehlisa because isikhathi sasivumela ukuthi singakwazi ukuhlehlisa nama logistic okarrange umhlangano ayesivumela ukuthi singakwazi ukuhlehlisa. So ngangeke sithi sihlehlisa sokuthi khona abantu abazophazamisa umhlangano noma angikutholanga lo mbiko. Uzokhumbula ukuthi lo umhlangano in terms of section 29(2) of the Structures Act ubizwa umasipal manager lo mhlangano ngoba usuke engakabi khona uspeaker noma usuke engakakhethwe executive. So ngaleyo ndlela isho ukuthi nganginawo emagunya ukuthi ngingakwazi ukuhlehlisa ngenxa ukuthi ngingakabi ready ngokwama logistic ukuthi umhlangano singakwazi ukubamba ngalezo zinto. Okay, siyabonga kakhulu. Bonga mina. Nje sikhona la eMuziwabantu municipality sesikhulumile ke no MM okuyena ke osichazelile ukuthi kungane umcimbi uhlehlile. Njengamanje sinomholi wayo ke iABC umnumzane uNtwana Majola. Sifisa nje ukwazi ukuthi ke bona ke njengeABC bacabanga ukuthi yini le eyenze ukuthi lo mcimbi wanamhlanje okufungiswa kwamakhansela uhlehle njengoba ke uhlehlile. Uthe ke mayichaza lana ke umnumzane uGumede wathi ingenxa yokuthi ke amakhansela awafikanga ngobuningi ngesikhathi ebekufanele ukuthi ke afike ngaso kodwa wayesegcizelela ukuthi na kanjani ngosuku lwakusasa njengoba kuzobe kusuku luka13 bese kuthi futhi ngosuku olulandelayo okuzobe kumhla usuku lwesi14 kufanele ukuthi na kanjani kube ukuthi sekwenziwe ukufungiswa kwawo ke amakhansela kungenjalo ukhetho luzoqala phansi. Mr Majola sibingelele sikwamukele. Ngiyabonga ngiyanibingelela baphathi bohlelo ngibingelela abantu bonke baseMuziwabantu nalapho kufinyelela khona umsakazo insimbi igama ke eseshilo ukuthi nguNtwana kodwa elangempela ngikubheko kwakhe uEric wakamajola nomele iqembu iABC asisho mphathi ohlelo ukuthi kusiphoxe kakhulu ukuthi lo mcimbi uhlehle namhlanje. Angisho ukuthi into elibazisile izingxoxo kade zingaphandle ebeziphakathi kuka ANC no IFP okusho ukuthi zabukeka zingafinyeleli esiphethweni. Mina nginenkolelo enkulu ukuthi into edale ukuthi umhlangano wanamhlanje uhlehle ingenxa yokuthi ababatholanga abantu abazoshada nabo. Ingakho ngithi ngoba lapha ngaphakathi bakhona abangene sebethi kuyabheda. Ngaleso sikhathi uMM wabese ethula lenkulumo isiphoxe kakhulu lenkulumo. Ngiyazi ke ukuthi mhlambe abazu noma lenkulumo injalo kodwa phela akekho ozoyivuma ngoba akekho ufuna ukuthi kuthiwe unesandla entweni embi. Yimbi lento yenzeke namhlanje
ukuthi sithi sesizimisele kutholakala ukuthi iyahlehla lento kusasa sazi ukuthi kusasa siya i-workshop eThekwini la ebese sinqunyelwe nesikhathi ukuthi ngo7 siyagibela ebhasini ngoba ngo10 noma ngo9 sizobe sesingena ku-workshop bazoyithini leyo nto into embi ehlehlisa into eziningi lento isilimaze kakhulu nje thina ngeqembu le-ABC. Uthe kukhona ongenile ngesikhathi ningaphakathi ehholo wayese esho ukuthi kuyabheda emva kwalokho wayese ememezela ukuthi cha uyahlehla umcimbi mhlambe lo obememezela kanjalo oweliphi iqembu hayi ubengamemezeli kodwa ushilo kanti ngebhadi udlule eduze kwethu ukuthi hayi kuyabheda oweliphi iqembu hayi ke ngicela ungasho ukuthi oweliphi iqembu kodwa ngifuna ukusho ukuthi kukhona ongenile wathi kuyabheda bese wahlehla umhlangano uma ngabe kutholakala ukuthi mhlambe ziyadlula izinsuku eziwu14 ungenziwanga lo mcimbi ni ready ukubuyela back emphakathini niyokhankasa futhi kabusha nanokuthi umkhandlu inyanga ezintathu uphathwe ngaphansi kwesandla seadministration ku-MM ozobe kuyena ushaya izintambo angithi ke wena mphathi ohlelo inhloso yakhona bafuna kanjalo ukuthi iqalwe phansi ukhetho ngifuna ukusho ukuthi thina njengamaqembu amancane ukuqalwa phansi kokhetho kosithwalisa nzima ngoba thina akukho la sithatha khona kodwa ngoba abantu bayazazi ukuthi bona banama powers wonke ngiyazi ukuthi bona akunankinga ukuthi bangaqala phansi kuthina kungasilimaza kakhulu ukuthi kuqalwe phansi ukhetho ngoba kwayikhona singenile nje into ebezisuka kuthina emaphaketheni yabo akufani nabantu sebekade bayihamba lendlela bona bahlezi bekulungele nanoma yinini ukubuyela okhethweni mhlambe nje suntshontshe lo mbuzo ukuthi ABC mangaba iANC mhlambe icela ukuthi isebenzisane nayo ingavuma angifuni ukuphumela obala ngalokho kodwa ngibuka bengenazo bona izinhlelo zokuza kuthina ngoba sonke lesikhathi ngabe bese beke bafika phela ukuthi bebenaso isifiso sokusebenzisana nathi cha asibonge kakhulu baba uMajola ngesikhathi sakho siyabonga Alright sisakhona ke la eMuziwabantu municipality kuona umcimbi lapho ke bekulindeleke khona ke ukuthi kufungiswe amakhansela kuyiwona azongena aphathe ke umkhandlu lo waseMuziwabantu sesikhulumile ke namaqembu ahlukahlukene njengamanje phambi kwethu sine IFP ukhona ke umnumzane uThubelihle Machi sifuna nje ukubuza imibuzo embalwa nakena ukuthi ke njengenkatha bazizwa kanjani ngokuhlehliswa kwayo inauguration ngoba uthema ichaza lana ke uMr Gumede wayesho ukuthi ke ingenxa yokuthi amakhansela awabanga sendaweni yokuhlanganela ngesikhathi bekufanele ukuthi abe khona ngaso kanti umthetho uthi mangaba ukuthi awafikanga ayimitha iquorum kufanele ukuthi ke umcimbi uhlehle ngabe mhlambe iIFP yona izizwa kanjani ngalokho sizizwa nje sidumele kakhulu ukuthi lokho kuhlehla ngoba akakona kokuqala lokho kuhlehla na last week sasazi ukuthi sizoza kufunga sibe sesiphume sisebenzele umphakathi wakithi kodwa kwahlehlela namhlanje cha namhlanje bese sisho ngoba sisele nosuku olulodwa kusasa okuyokwenza ukuthi nakusasa uma ngingahlali okuyokwenza ukuthi umasipala wethu ufakwe ngaphansi komlawuli ngakho we are very disappointed siphansi nje imoya yethu phansi ngani na ngoba abantu bakithi sebelivezile ulaka lwabo ukuthi bafunani ngakho thina sifuna iservice delivery iye kubantu iqembu lenkatha lithathe nje iagreement neANC elula ngohlobo loyisimanga ukuthi la iANC nezinombolo khona eziningi thina sinombolo ezincane siyayeka ukuthi iphathe for the sake of impilo zabantu ngakho thina besisako abstainer lapha bavote banezinombolo eziningi bawine kusetshenzelwa abantu icuthu iye phambili kodwa sizithule sesithuka ukuthi sise ematafuleni sihlezi nalokhu nje kuyi evidence yokuthi besikhona ematafuleni sihlezi wayesethi umhlonishwa uMM cha kuyaguqa esineqiniso nenkolelo yokuthi lento inenhlese ezepolitiki ikhona lento bebeyisaba esingazi ukuthi yini because iIFP beyizo abstainer iAljama beyizovota nabo vele bebelida
ngabe mhlambe umunwe we-IFP ukhomba i-ANC ngokubhuntsha kwawo umhlangano. Cha thina mne wethu sikhomba yona nje because ayizi nencazelo eqondile kakhulukazi uMM. Uyena uMM manje sifisa ukuthi manje iqeda lapha naye nizuvo lwakho ukuthi bekuyini. Siyazi ke kuyiqiniso kujwayela ukucashwa ngemithetho emincane nje imtheshwana kodwa impilo zabantu zibe zizona. Ngokolwazi enginalo ukuthi mangaba kwenzeka ziphele izinsuku ezu14 ukuthi umkhandlu noma ngithi amakhansela awafungiswanga, lokho kusho ukuthi kuzoba nesikhashana la khona amandla ezobuyiselwa kuyena uMM. Mangabe ukhuluma kanje ngabe mhlambe sithi uMM uphushela ukuthi akakwazi ukuthi awathole lawo mandla bese kuba ukuthi amaqembu abuyela phansi groundini ayoqala kabosha ukukhankasa. Cha mina wethu ngifisa ukusho ukuthi angifisi ukuqagula ukuthi engaphakatheni lakhe uMM yena unamapha ama-interest kodwa sikushoyo nje ukuthi sidumele kakhulu ngalokho kwenzekile. So izingxoxo ebeninazo ne-ANC bese zifinaliziwe ukuthi i-ANC yona ezokwazi ukuthi iyubamba umkhandlu. Ingxoxo nje eziphume last week zethulwa umhlonishwa umongameli wethu umnomzana uHlabisa washo ukuthi iANC asisebenzisani nayo as coalition. Sithatha iagreement nayo ebeyizophela namhlanje mase kugcotshiwe thina siqhubeka sibe official opposition bengeke siyiphazamise ukuthi ledu masipala. Ni ready ukuthi makwenzeka kugcina engafungiswanga amakhansela nibuyele back emphakathini niyokhankasa kabusha njenge-IFP. Ingakho ngithi namhlanje sidumele kakhulu ukuthi impilo zabantu zizoma kwi same level. Asikho ready for lokho. Ingakho sifisa ukuthi umkhandla uhlale. Hayi cha asibonge kakhulu umnomzana uMayi. Hayi sithokoza kakhulu. Siyabonga. Sisemuzwabantu ke namhlanje lapho ke bekulindeleke khona ukuthi kugcotshwe noma kufungiswe ngokusemthethweni amakhansela ekuyona azophatha ke umkhandlu. Njoba ke sikhulumile no municipal manager wasemuzwabantu saphinde sakhuluma futhi namaqembu aphikisayo. Siyinsimbi news njengamanje sesikhuluma no MEC waka social development ophinde abe u district champion khona la ke Ogwini umama uNonhlanhla Khoza. Mama uKhoza kunezinkulumo la esezikhulunyiwe amaqembu aphikisayo athi abe nethemba lokuthi namhlanje noma kanjani azofundiswa amakhansela kodwa esesikhulume nawo akhomba isandla kulona iqembu leANC ukuthi lona elenze ukuthi kugcine kungahlalwanga namhlanje. Mhlambe uMEC angathini kulokho? Angibingelele kakhulu ngibingelela kakhulu akubalaleli. Sidabukile nje kakhulu ukuthi namhlanje ukuhlala kwale ukubaluleke kangaka inauguration ya uMuziwabantu ibalulekile. Ayibalulekile nje kuphela ukuthi amakhansela akwazi ukuhlala athola ama-seats. Ibaluleke emsebenzini ekufanele siwenze lesizwe. Abantu bakhetha amakhansela ngoba bafuna ukubona izidingo zabantu ziya ebantwini. Abantu bakhetha amakhansela ngoba everything has come to a standstill la eMuziwabantu. Uma ufuna incwadi yekhansela nje kunamhlanje akwazi ukuyithola. So ke speedily so kufanele umkhandlu ube uhlalile and ukwazi ukuhlala. Kulo mshado okhona noma ama coalitions akhona. Ezinye zama delays obonayo ukuthi kusheshile ukuthi kuhlaliswe. Kodwa ke engingakusho nje angithandi ukungena ngoba aba-ANC bangangena. Mina as uchampion obhekele i-interest yabantu ngokubekwa icabinet yakwaZulu Natal ukuthi ngizoba uchampion la ngibhekele as ugovernment wonke ukuthi abantu bayathola ama-services. Abantu upremier ufuna ukubona ukuthi yonke indawo ama-services aya ngendlela. So ke as of now engingakunikeza nje isithombe sabo ama-councillors a-ANC awu-10. So ke njengoba ama-councillors a-ANC awu-10 abekhona wona ngaphakathi, kwasho ukuthi kudingeka 1 or 2 councillors ukuthi sibe ne-quorum. Yilokho nje ngingakusho ke uzobona ukuthi ke baphi abantu abangangenanga ngoba aba-ANC akade bengaphakathi kuze kushaya isikhathi soku-announce ukuthi uyachithwa ukuhlala kumkhandlu. Bebekhona bewu-10 abantu bebekhona in attendance kulo 7 ngibone uDA ngabona abe-ANC abayidlanzana
ngimbonile futhi nowe-IFP Gumede okuyena oMM wala kulomasipala waseMuziwabantu uthe isizathu sokuthi uhlehlisa umcimbi isona lesi sokuthi iquorum ayizange ize ihlangane ngenxa yokuthi uthe mayibuka ehholo wabona kunamakhansela ayidlanzana we-ANC wayesebona elilodwa le-opposition nelilodwa futhi lenye opposition kusho ukuthi ngifuna ukuzwa lapho ukuthi mawukuthi uthi awe-ANC abekhona wonke ngaphakathi kwi-opposition ebeyingekho i-opposition ikhomba ngomoni i-ANC ukuthi iyona edala ukuthi kube kanje ikuphi kufanele sikuthathe. Angizukwazi ukungena kwi-party politics ngoba njengoba sengishilo ukuthi mina I'm the MEC ozomela u-MEC kaCokta here. So ke u-MEC kaCokta u-embrace all parties kodwa esikubhekayo kuphela nje ukuthi ifanele ihlale senze ngcono impilo zabantu. Ama-whips ka-ANC no mayor ka-ANC na wonke nje abantu abakhona baka-ANC mhlambe bangakhuluma kangcono kule kodwa engikwaziyo u-ANC bengaphakathi. Okay. Owe-IFP mhlambe sengiphetha uthe baphoxeke kakhulu ngaso lesi senzo wayese ethi usola ukuthi engazuthi inhloso la ukuthi kuqalwe phansi kuvotwe kabusha kusho ukuthi kunama interest akhona ongaba ukuthi mhlambe iadministration yaseMuziwabantu ifuna ukuthi wabamba amandla ngalesikhathi kusalindwe ukuthi kuphinde kuyokhankaswa futhi ukuthi ke njengo MEC othunyiwe ukuthi azobheka ukuthi yonke into ihamba ngendlela ekuyiyona yona izinkulumo ezifana nazo lezo ungathini kuzona. Uma kuyi-administration engase kube ibamba amandla angikutholi kahle ngoba uMM ubekhona all the way ubekhona futhi esinikeza i-update kancane ukuthi manje sekula ngenxa yale mgomo isikhathi siyasishaya ngabe siyahlala ngabe siyaqhubeka nokuhlala kodwa ke angifisi ukuthi sibonakale ngathi sesiphelelwe ithemba nokuthi sichitha amanzi nomntwana. Usuku lwakusasa lisekhona lubekiwe ukuthi kuphinde kuhlala. Okubaluleke kakhulu abantu bavotele in numbers in majority bavotele u-ANC ukuthi uMuziwabantu ulidwe u-ANC lokho akukakashintshi. Ama-parties amanye asupporta u-ANC onikezwe i-majority ngabantu ukuthi uzenze ngcono impilo zabantu. We believe ukuthi inhloso zabantu baseMuziwabantu zisazohamba njengoba abantu baseMuziwabantu kade befisile. Hayi ke asibonge kakhulu Mama Ukhoza. Sibonga kakhulu ke kena ke uMama Ukhoza uMEC for Social Development esifundazweni saKwaZulu Natal.